Hey bafethu, cha phela ngiphethe iy'ndaba ezimnandi la. Zithini kwenze njani? Uyazi ngeke nize nikhole mina. Namhlanje nje ekuseni ngiqeda ukushaya itshitshi, cabanga inkinga ke leyafika la endaweni. Hayi wena, uthini kimi manje? Ngiyakutshela. Ubale lo tshitshi leyo. Uyazi akusizi mfethu wenzuzo ukuthi ngikutshele igama layo lengane ngoba phela ngoba bengisho nje umuntu oyifikelayo usuka ngapha kwaceza ngibona ukuthi uzomazi. Hey. Hayi kusha ke lokho. Wena nokushaya itshitshi elimanzi te. Angiyikholelwa ke nje lento oyishoyo mina. Hey ngiyakutshela wena mfethu, yazi leya ngane mfethu uyiboniza nje lapha kude ukuthi hayi itshitshi leya intombi iphelele. Ayidingi nanokuthi izichaze ubuntombi bayo, uyayibona nje iza le kude. Yazini enye into futhi sengicabanga namhlanje ngiyoyibona ntambama. Ngifuna wena ngoba kade ungiphikisa ulokhu ungiphikisa. Hambe nawe uzoyibonela lento engiyishoyo. Yazi ngibone ngathi iselihle lokuthi ngikuphelezele ukuze ngizobona ukuthi leli tshitshi okhuluma ngalo itshitshi elikhona ngempela ngoba phela nini niyaginqa namanga too much. Hawu yazi mfethu, hayi kulungile ngoba vele ikhathi seziyavuma njengamanje. Ngicabanga ukuthi asambe khona manje. Kulungile, asivele sihambe. Hayi mina machitha ngizosala la mina noma vele bese ngicabanga iy'nkomeni. Hayi mfethu, akuhluphi. Sana. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ntombi mfowethu, usakholo isithandwa sami lesi ebengikutshela ngaso. Sakho undulo umfowethu. Ngiyathokoza ukukwazi Sakho. Bafowethu, ngiyaxolisa ngicela nje uningiphe ithuba kancane ngiyothi chitha amanzi ngiyabona. Iphi ingane yami wena? Wakhipha ingane yami wena. Awuhlale wazi ukuthi leyo ngane ngiyayifuna. Futhi uzoyimitha, uyizale ngoba ngiyayifuna. Ngifuna ingane yami Sakho. Kusahamba kahle lapha kodwa? Hayi. Yonke into isahamba kahle. Bengisatshela nangi nje uSakho ukuthi hayi cha. Ngiyajabula ukumazi. Futhi wakhetha ke la. Oh hayi. Kuhle mfowethu siyabonga. Hayi ngcono ke manje ngekho inkinga. Mfowethu. Hayi shuthi siyoficana ekhaya. Kulungile mfoka baba. Ayidibane ekhaya. Hayi akuhluphi mfowethu. Mfowethu. Ngizocela sithole indawo e-right esingahlala kuyo. Hayi mfowethu, bhuti omdala ngikuzwa kahle lento le. Awuqale phansi ngikuzwe. Ngoba kade ngikuchazela mntaka baba. Uyabona ngendlela esime ngibabone bengaso laba bantu labayana. Bayazana yena ukwazana kwabo akusikho into yamanje. Kukhula balifihlile. Wena uma ubabuza bebekutshena bethini bona? Ngike ngathi ukuyochitha amanzi emva kokuthi-ke sengibahlanganisile. Uma ngibuya ngiyababuza ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle na? Kwaphendula lo wakwethu kuqala wangitshela ukuthi hhayi yonke into i-right. Kodwa nje ngibona ukuthi kukhona okungali abangifihlele khona. Uma efika uNdu, kumele umbuze straight ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo bobabili noma bazana kanjani. Ngiyakuzwa mfethu, hhayi sengiyombuza naye uNdu uma efika. Ah, okay mfethu, awuthi ngingene la endlini khona into engisafuna ukuyi-check-a. Okay. Hawu, mfoka baba. Bengakulindele ukuthi ngizokufica la phela wena ukuyi-honeymoon. Nini isheshe yaphela? Wendu, angitshele mfowethu. Wazana kanjani naleya ngane? Mfoka baba. Ngoba usuze wangibuza wena. Ngizosale sengikutshena. Nginqenile nje ukukhuluma lapha ngoba ngibonile ukuthi sengizoqala izinto ezingenasidingo. Yabo leli tshitshi wena ochoma ngalo kusakho. Akukho tshitshi lapha ya. Hayibo. Ngoba ngisho akukho tshitshi lapha ya. Leya ntombi ngijola nami. Emva kwalapho yamitha ingane yami. Yakhipha ingane yami emva kwalapho yanyamalala. Ngangazi ukuthi Hayi bo, usukhuluma into ongaziyo. Itshitshi lela mfowethu. Leya muntu uyambona nje unyathela ngabatwana. Ngisho enyaka egxoba umzimba unyaka. Yeka ukunyathela ngabatwana. Yela yeka ukunyathela ngabatwana. Loya muntu wakhipha ingane yami. Kwayimanje angingaxoli. Kwangane yami leyo futhi mina ngiyayifuna. Wendo, le ngane uyizondeni kangaka ukuthi ungazoqambela mama? Ye wena, ingane leya yakhipha ingane yami yaqeda nyamalala. Ngathi mangizwa ngezwa kuthiwa isihlala kaCele. Wendu, soxabana Ndu. Wendu mfana wami ngizokubamba ngikudedele mina uyezwa. Ndu, musa ukukhuluma into ongesiyo. Lalela, lalela. Angilwi nawe. Kodwa Ndu, leya ngane leya ayisilitshitshi. Ndu, ayisilitshitshi. Iyakhipha ingane yami. Futhi yabona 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 la Wendu. Awukahle. Kahle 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 kahle. Bafethu. Yeah. Masani lokhu nixabana bafethu. Lento lena siyixazulule kanje. Wena Khayelihle noma ujola nayo lengane. Ngicela uyifonele ize yona la. Hayi, ngibona ukuthi iplan le mfethu, ngibona futhi ngithi into. Ilokho sekuyosiza. Hayi. Etshene yena mathupha ukuthi wenzani. Ngiyayifuna ingane yami namanje. La esiyohlangana khona mina nayo. Hayi, khona kuyokwenzeka. Mana, Malandela, awusakhoni nokulinda nje. Wasufona. hayi, uright kodwa sithandwa sami. Ngiright dali wena. Ngiright mama, yazi nawe uyazi phela usuku alipheli ngingakwazanga ukuthi ngikubone. Ngiyafisa nje ngathi ngingaba nawe. Ungakwazi yini ukuthi uzongivakashela lapha ekhaya? Hawu kanjani nje mina ngihamba umhlanga. Hayi, relax, angeke senze lutho. Ukuba nawe nje kuyojabulisa eyami inhliziyo. Oh, okay, ngizofika. Hayi, ngiyojabula nawe nami ubukhona bakho. Hayi. Ingcono ngoba uthi useshilo ukuthi uyeza. Uzoke kuchazele kahle ukuthi ingane yami wayishonisaphi ngoba ngiyayifuna. Ingane akho ngane la musukhuluma into engekho. Okay, kulungile. Musukhuluma iphutha. Kulungile. Angisaleli la. Awucabanga nje mfethu, yazi umuntu uzokhuluma inganekwane nje into engekho. Yazi uma ngathi uyambona lo muntu lo, uzombona kwawena uzoxhopheka. Inganekwane le ayishoyo le, uyadlala le. Cha. Empeleni kukhona into eyinkinga la esiyenza ukuthi thina nabafowethu size singaboni ngaselinye ikakhulukazi uNdu sesicishe saye salimazana. Ekusho ukuthi-ke bazongena nje kungekudala khona udaba ekumele sithi ukulukhuluma. Ya. Sanibona. Yebo Ndu. Yebo-ke Tshitshi Mbumbulo. Uzokuchazela isoka lakho ukuthi kahle kahle mina nawe sazana kanjani. Bese uyalichazela-ke nangengane yami ukuthi kahle kahle wayishonisaphi. Ayi chaza-ke ntombi silalele. Hayibo. Ukhuluma ngani Ndu? Uyazi. Angazi lutho mina. Ukhuluma ngani? Wesakho ungazongidakelwa mina. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Wena wamitha, wawuthandana nami wamitha, emva kwalapho wanyamalala. Manje awusazi wena. Hayi, hayi. Mina into ozongichazela yona njengamanje kwenzakalani ngengane yami? Wayikhiphelani ingane yami? Wayikhiphelani? Hey wena. Awukhuluma iqiniso manje ngoba hey makuthi ngempela ngempela lento leyo ekhulunywa ubafo la iyiqiniso. Ukusakaza ngempama ngempela ngiyakutshela mina mfana wami. Ngoba kuyacaca ukuthi kade nazana nalo mfo lo. Khuluma Sakho. Okay. Ngathandana mina noNduna. Ngase ngamitha-ke. Ngathi uma sengimithile ekhaya ekhaya bazwani nento ebhedayo futhi mina ekhaya nekhaya bengihambela umhlanga futhi mina ngiyifundela isikole. Ubaba unalento yokuthi nje uma usuke wamitha kumele uhambe uyomshada lo muntu lo manje uNdu akasebenzi. Ngase ngacela umngani wami ukuthi angikhiphise ingane. Hawu. Apha mangami Khayo. Apha mangami. Inkinga ke le. Apha mangami ngitshelile lo muntu lo wakhipha ingane yami wathini wena? Wangilwisa. Tshitshi imbumbulu lakho. Yitshitshi lakho leli. Wangiphoxa Sakho bengikuthemba. Yazi wazi wangiphoxa Sakho. Yazi bese ngikuthembile ke nami ngithi uyitshitshi. Hawu kuphi la kho tshitshi la. Umithi wazi wazalwa wayikhipha ingane ingane kamfowethu nokwenza. Hawu yokwethemba kwami ntombazane yini kahle kahle ngempela bekonakelephi? Yazi singalokhu siqhubeka nje sisa phambili le nkulumo ngoba kwamina iyangicasula kahle kahle yazi senze njani ebese kuhlanganisile vele kuphela. Ayikho lento yami nawe. Uthando lwethu luqale ngo-wrong, belingenaqiniso kwasekuqaleni.